Indigenous Knowledge Systems is IKS. That is when you understand where you're coming from. For example, when the head of the house passes on, umuntu wesifazane uhlala ekhoneni as a sign of mourning. A mourning woman should not drink water. I'm talking about pure water for a period of 30 days. Because if you do, you will have knees problems. Your knees will be painful. You can drink amahewu, juice and cold drink. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi igama lami Spooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa imvunge yokusa obhalwe ngu-S Ngubane noThiqwabe. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Okwami Nawe, ifundeka ngalolu hlobo. Yeka mina nawe singumthala nesicubu, ngezinhliziyo sibumba amancongo, siqebulana ngawoxolo amaqaphelo, sijubalala kwelezimbili zinyoni, lithi liyidlivuza mcolo, sifumana imvunge emtoti yothando, okwamathe nolimi sibambisane. Ibinza lesibili, yeka mina nawe sisifuba sinye, sitibila mtibilo munye, simanzimanye sobabili siyanganxanye, amahansi nezimpisi kugqometsheni. Ibinza lesithathu, wohe yeka okwami nawe, okwakushushuzela amahlokohloko kuthi cwaka, kuthandabuke inhlansi yoxolo nobumbano, kuqolozela thina sobabili, sihlobisa imvelo ngobubili, sobabili simamathekela nasiduduzana. Ewu, okwami nawe mntanomuntu, siyizicathulo sokhohlo nesokunene, siwubucwibi obuhle obuhamba ngabubili, obekujujumbisa izinhlanga zabakhunkuli, kubuyisa isimilo, kusimamisa usikompilo. Kodwa namuhla siyikati negundane, kuyaphela lapha ukufundwa kwenkondlo yethu. Ake sichaze sicubungule sihlaziye. Isihloko sale nkondlo sifundeka ngalolu hlobo, okwami nawe. Lesi sihloko sifinyeziwe, kwazise siyisimo sokukhuluma esithi okwami nawe okwezandla, ukube okwezinyawo, ngabe kuyazihambela noma ngabe kuyabaleka. Balingani bami nane bafundi, ngiyena ku-Google ngayosibuka lesi simo sokukhuluma, ngathola ukuthi basibeka ngalolu hlobo, bathi okwami nawe okwezandla, ukube okwezinyawo, ngabe ngiyabaleka. Asishiyeni lapho. Okubalulekile ukuthi sichaze ukuthini lesi simo sokukhuluma. Sichaze ukuthi lo muntu oshoyo uyabukeza, ubuka isimo manje, asibone sesiguqukile kunesakudala. Eqaleni izinto ziqale kahle, kodwa manje izinto azizinhle, isimo siguqukile, sekunezinkinga. Ngesithathe ibinza lokuqala, umugqa wokuqala, yeka mina nawe singumthala nesicubu. Imbongi ikhethe amagama amathathu athi yeka mina nawe, ukugqamisa ukuthi iyakhala
ukugqamisa ukuthi ayiphathekile kahle, ukugqamisa ukuthi izwa ubuhlungu ngendlela izinto esezenzeka ngayo. Imbongi yakhetha igama elithi singumthala. Umthala sikhuluma ngengxenye yosu lwenkomo eyisicubu esisamvinqo. Imbongi yakhetha igama elithi nesicubu ukuchaza inyama engenawo amathambo. Ngalamagama womabili athi singumthala nesicubu, imbongi igqamisa into eyodwa. Iqamisa ukuthi yona nalo muntu ekhuluma ngaye bebemunye, beyimbumba, benyamanye. Umugqa wesibili, ngezinhliziyo sibumba amancoko. Imbongi ikhethe igama elithi ngezinhliziyo ukugqamisa ubudlelwano obukhona phakathi kwakhe nalo muntu ekhuluma ngaye. Umuntu wobulili obwehlukile. Imbongi ithinta inhliziyo. Inhliziyo isitho somzimba esingaphakathi, isitho somzimba esithi uma ngabe sikhuluma ngomuzwa wothando bese sisebenzisa ngoba sithatha ukuthi uthando lwakheka enhliziyweni. Imbongi yakhetha igama elithi sibumba ukuchaza ukwenza. Imbongi yakhetha igama elithi amancoko ukuchaza amahlaya. La imbongi igqamisa isimo ukuthi iyona nomuntu eyayithandana naye bebejabule bethandana kunentokozo nemfudumalo. Umugqa wesithathu, siqwebulana ngawoxolo amaqaphelo. Imbongi ikhethe igama elithi siqwebulana ukuchaza ukuvula amehlo kakhulu, uchaza ukuhlahla amehlo. Kusho ukuthi laba bantu bebebukana emehlweni. Amehlo abo bekungamehlo anjani? Bekungamehlo oxolo. Luyini uxolo? Uxolo ukuba nokuthula, ukungabi nasiphithiphithi enhliziyweni yakho, ukuba mnene. Imbongi yakhetha igama elithi amaqaphelo. Ngaleli gama imbongi isebenzise isifenqo esiyisihlonipho. Siyini isihlonipho? Isihlonipho simayelana nokwethulwa kwento, mhlambe esabekayo, embi, ehlambalazayo, ngendlela eyamukelekile nethambile. Sasisetshenziswa uma kwenzenjani? Sasisetshenziswa omalokazane emzini. Ake sibekise ukuthi mhlambe ubaba walelo khaya usokhaya igama lakhe ngumehlo, noma umamezala igama lakhe ngunomehlo. Lowo malokazana ubengeke nje sanhlobo alisebenzise igama elithi amehlo, ubezosebenzisa igama elithi amaqaphelo. Ngoba kwenzenjani? Ngoba ehlonipha uninazala kumbe uyisezala. La njengoba ababhali basho nabo bathi ukusetshenziswa kwalesi sifenqo esiyisihlonipho yikhono lembongi eligqamisa ukuthi laba bantu bebebukana ngamehlo oxolo. Umugqa wesine, sijubalala kwelezimbili izinyoni. Ukujubalala kuchaza ukundiza. Imbongi ikhethe igama elithi kwelezimbili ukugqamisa uthando olumsulwa oluqotho phakathi kwalaba ababili. Igama elithi kwelezimbili liyayithinta this idiomatic expression yesiNgisi ethi two is company, three
is a crowd. Chaza ukuthini? Ngichaza ukuthi kulobu budlelwano abekho makhwapheni. Laba bantu ababili abaphazanyiswa lutho othandweni lwabo. Imbongi ikhethe igama elithi izinyoni. Uchaza ukuthi inyoni isilwane esindizayo. Okay, leli gama imbongi ilikhethele ukugqamisa ukuthi laba bantu ababili abathandanayo banesimilo. Ake ukubheke ukwenza kwezinyoni. Ziningi izinyoni, zingahamba zibe yikhulu, kodwa izinyoni ezinobudlelwano bothando zizokhethana, bese-ke zihamba zombili zingaphazanyiswa muntu kuze kube namaqanda. Ezinye zalezo nyoni zizosizana-ke nasekufukameleni lawo maqanda. Kungapheleli lapho, zizosizana nasekondleni lawo maphuphu. Okwesibili, imbongi igqamisa ukuthi laba babili njengoba befana nezinyoni nje bazondiza babe le esicongweni, babe phezulu kakhulu. Imvula ingakwazi ngisho ukubathola ngoba bayobaphekwa amafu. Ngikushiso yini lokho? Ngikushiso umugqa wesihlanu ofundeka ngalolu hlobo. Lithi lidliva uzamcolo. Imbongi ikhethe igama elithi liyidliva ukuchaza ukuna kakhulu. Imbongi yakhetha igama elithi uzamcolo ukuchaza imvula enkulu engadala umonakalo. Ichaza ukuthini imbongi ngalo mugqa? Imbongi igqamisa ukuthi laba babili bayakwazi ukuxazulula izinkinga ezingaqhamuka noma yikephi. Umugqa wesithupha, sifumana imvunge emtoti yothando. Imbongi ikhethe igama elithi sifumane ukuchaza ukuthola okuthile. Batholeni-ke la? Bathole imvunge. Iyini imvunge? Imvunge umsindo ongezwakali kahle, umsindo osamculo. Kungani imbongi ikhethe igama elithi emtoti? Yingoba into emtoti yinto emnandi, yinto ezoyizayo. Ake siboneke, imbongi yakhetha igama elithi yothando ngoba uthando ulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu. Bese sishilo phambilini laba bantu bayathandana. Umugqa wesikhombisa, okwamathe nolimi sibambisane. Siyazi sonke amagama athi okwamathe nolimi ayisimo sokukhuluma esichaza ukuba munye, esichaza ukuba yimbumba, esichaza ukubambisana. Imbongi yakhetha igama elithi sibambisane ukuchaza ukusizana. Yini okugqamayo ngaleli binza? Kugqama uthando phakathi kwabantu ababili abasizanayo nabathembanayo. Ibinza lesibili, yeka mina nawe sisifuba sinye. Amagama amathathu akhethiwe athi yeka mina nawe agqamisa ukuthi imbongi izwa inhliziyo ebuhlungu. Aphinde-ke manje ngokusetshenziswa kwawo kulo mugqa osekuqaleni kwebinza njengoba kwenzekile ngenhla ebinzeni lokuqala, agqamise ukusetshenziswa kwesakhiwo sangaphandle esiyimpindwa. Imbongi yakhetha amagama athi sisifuba ukuchaza ukuthi isifuba isitho somzimba esiphakathi kwentamo nesisu. Ngokukhethwa kwaleli gama elithi sisifuba, imbongi igqamisa ukuthi
basondelene kakhulu, bathintene ngezifuba. Kwazise phela basifuba sinye, umugqa wesishiyagalolunye, sitibila mtibilo munye. Imbongi ikhethe igama elithi sitibila ukugqamisa ukuzabalaza nokusebenza kanzima. Imbongi ikhethe igama elithi umtibilo ukuchaza umsebenzi. Kungani imbongi iphindaphindele ligama kabili yathi sitibila umtibilo? Lokho ukuphindaphinda yingoba ifuna ukugqamisa okuthile okuyini, okuwukuthi abavumanga ukwahlulwa zinkinga zabo. Umugqa weshumi, simanzimanye sobabili siya nganxanye. Imbongi ikhethe igama elithi simanzi ukugqamisa ukusebenzisana. Imbongi yakhetha igama elithi manye ukugqamisa into eyodwa. Lokhu kusafakazela ukubambisana. Igama elithi sobabili lichaza imbongi nomunye umuntu. Sesiyazi-ke ukuthi la imbongi ikhuluma ngayo nesithandwa sayo. Siya nganxanye kuchaza ukuthi bebeqonde ndawonye, bephokophele endaweni eyodwa. Kulo mugqa weshumi sithola ifanamsindo okuyifanangwaqa emagameni alandelayo. Igama lokuqala sithola usi eqaleni, sithole u-s egameni elithi sobabili, sithole usi egameni elithi siya. Lo silona ugqamisa izinto ezimbili. Ugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ugqamisa ukubambisana, ugqamisa ukuhlanganyela ndawonye kwabantu ababili, ugqamisa ukuba nomqondo ofanayo nangokusebenza ngokufana, noma-ke ukusebenza ngokulingana. Siphinde sithole imvumelwano siqalo usi egameni lokuqala elitholakala emgqeni wesishiyagalolunye elithi sitibila, nosi egameni lokuqala elitholakala emgqeni weshumi elithi simanzi. Usi lona ugqamisa okubili, ugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi, uphinde ugqamise ukuthi laba babili abavumanga sanhlobo ukuthi izinkinga zabo zibathene amandla. Balingani bami nanebafundi, emgqeni weshumi siphinde sithole ifanangwaqa emagameni amabili alandelayo. Igama elithi manye linonye negama elithi nganxanye linonye. Ukugqamisa okulandelayo ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi kanye nokugqamisa ubunye phakathi kwembongi nesithandwa sayo. Kusukela emgqeni wesishiyagalombili kuya emgqeni weshumi sithola imvumelwano sigcino unye emagameni alandelayo, sinye, munye, nganxanye. Ukugqamisa okubili okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ugqamisa uthando olukhulu, olujulile, oludlondlobele. Umugqa we-11, amahansi nezimpisi
kugqoma etsheni. Kungani imbongi ikhethe amagama athi amahansi nezimpisi? Yingoba bukhona ubudlelwano phakathi kwalezi zilwane ezimbili. Ingoba kukhona okufanayo phakathi kwazo. Okuyini? Okokuqala, lezi zilwane zombili zihamba zingumshungu, ziba uquqaba, ziba isixuku, zihamba ngokwamaqembu. Uma ngabe ubona ihansi elilodwa kwamakhelwane, yazi ukuthi yingoba lifuyiwe. Mhlawumbe umakhelwane akasabanga nayo imali yokuba athenge amanye, kodwa wona amahansi ahamba ngobuningi, njengoba nezimpisi zenze njalo. Kuchaza ukuthini lokhu? Kuchaza ukuthi izitha zembongi zihlala ndawonye futhi ziningi. Okwesibili, lezi zilwane ziyasineka, ziveza amazinyo sengathi ziyahleka, kanti cha, azihleki. Loko kugqamisa ukulutha umuntu. Kusho ukuthi laba bantu imbongi ekhuluma ngabo bayayihleka, bayayigcona, bayenza ihlaya. Okwesithathu, lezi zilwane zinohleko oluphumela phandle. Cha, ake ngikubeke kucace, zibanga umsindo. Balingani bami nani bafundi, yini ihansi ngesingisi? It is a goose. A goose will honk and chickens will be afraid and they will run amok, sad and confused. Impisi is a hyena. A hyena cackles. Yini eqanyiswa imbongi ngale misindo ebangwa ilezi zilwane? Imbongi iqamisa ukuthi lezi zilwane zibonakala sengathi ziyahleka. Lowo msindo lowo wokuhleka owokwesabisa. Okwesine, lezi zilwane zombili azizinhle uma uzibuka ngamehlo, zimbi. Both of them are physically unattractive. A goose is an ugly version of a duck. A hyena is an ugly version of a dog or a canine. Imbongi iqamisa abantu abangebahle ngaphakathi. Ikhuluma ngengaphakathi labantu as opposed to the outside features of these people that the poet is talking about. Ngabe imbongi iqamisa ini ngokusetshenziswa kwalezi zilwane ezimbili, ihansi nempisi? Ukwenze njani ukugqoma itshe? Lo mugqa ubuthi amahansi nezimpisi kugqoma etsheni. Ukubaza itshe, ulishaye, ufuna ukuthi libe yinto ethize onayo wena ekhanda. This is the carving of stones because you want to create something artistic. Ngendlela la imbongi ebeke ngayo, labantu laba bayayingqumuza, bayizwisa ubuhlungu. Hayi ngoba befuna ukwakha into enhle, kodwa ngoba befuna ukulimaza lobu budlelwano imbongi enabo nesithandwa sayo. Oh, sesiyabona, laba bantu bayizimfamona, banomona, banomhobholo, banomhawu. Ake sime lapho okwanamhlanje. Ngiyabonga nisale kahle, soqhubeka ngokuzayo. Niyathandwa.